It's Mega Grace Sound Vuma 103 exactly 7 minutes before Linda the game demanded Gabriel Sithole and PNDK ngangilisa isikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke ekseni sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho mhla ka 5 October 2021 bamba ekseni sengiyavala the book of Job 42 uJehova wabusisa ukugcina kuka Jobe kunokuqala kwakhe uJehova wabusisa ukugcina kuka Jobe kunokuqala kwakhe Lokukhuluma ngomyalezo namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu wabusisa isiphetho sika Jobe kakhulu ukunesiqalo sakhe siyazi ukuthi isiqalo sika Jobe sasingesihle isiqalo sika Jobe simthola eshonela abantwana bakhe isiqalo sika Jobe simthola ebalekelwa abangani bakhe simthola ebhekana nezimpi eziningi uJobe ngasekuqaleni kwempilo yakhe simbona abantwana bakhe befa sibona imfuyo yakhe iphela nomcebo wakhe wonke uphela kodwa simthola kuJobe 42 esession ehlukile lethi iBhayibheli uNkulunkulu wabusisa isiphetho sika Jobe kakhulu ukunesiqalo sakhe ngifuna ukuthi ke ekseni uma kungakabi kahle kusho ukuthi akakabi isiphetho sakho uma izinto zingakalungi lokho kusho ukuthi akakabi isiphetho sakho ngoba isiphetho sakho kufanele sibe ngcono kunesiqalo sakho ukuphela kwakho kumele kube ngcono kakhulu kunendlela oqale ngayo uma usabona kusenzima uma ubona kusadonsa kanzima namhlanje ubo understand ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu akakaqedi ngawe kusho ukuthi isiphetho sempilo yakhe sikakafiki mawusathandaza ubona izinto engenzeki usabona udonsa kanzima usabona kusenzima usabona usakhala namhlanje kusho ukuthi leso akakabi isiphetho sakho ngoba esakho isiphetho kumele sibe ngcono kunesiqalo sakho uma uqale kanzima waqala kabuhlungu waqala ngenyembezi namanje usesenyembezini kusho ukuthi isiphetho sikakafiki ngoba kufanelekile ukuthi esakhe isiphetho sibe ngcono kunesiqalo sakho ufanele ukuthi kwakho kuphetha kube ngcono kakhulu kunendlela oqale ngayo uNkulunkulu wayasenza isiphetho sika Jobe saba ngcono kunesiqalo sakhe kade bemhleka bemkhuluma bethi kaduna kho konke kodwa manje awusena lutho kade bemkhuluma bethi ufelwe imfuyo yakhe ufelwe nabantwana bakhe kanti aba understand ukuthi isiphetho sakho siyakuba ngcono kunesiqalo sakhe ngifuna ukusho kuwe kanjalo ekseni uqala usuku lwakho izinto singahambi kahle izinto zibheke eceleni izinto singahlangana empilweni yakho ngithe sakhe isiphetho siyakuba ngcono ukunoqala kwakho uma ngakahlangana kwamanje uma ngakenzeki kahle manje kusho ukuthi uNkulunkulu akaqedi ngempilo yakho usekhona okusha uNkulunkulu akazokuveza empilweni yakho ngoba khona kufanele ukuthi sakhe isiphetho sibe ngcono kunesiqalo uma kuukuthi akakahambe akakahlangane uma kuukuthi akakakuboni lokho kufunayo akakabi isiphetho ngakho ungaliphonsi ithawula ungalilahli ithemba ngoba ubona ngahlangani lokho kuyizinkomba zokuthi akakaqedwa ngawe kusho ukuthi impilo yakhe akakapheli impilo yakhe isazoqhubeka ngoba akakalungi ngoba kumele egcinene kulunge ngoba kufanele ukuthi esakhe isiphetho sibe ngcono kunesiqalo sakho akwazi ukuthi uphethe kanzima akwazi ukuthi uphethe ngenyembezi akwazi ukuthi uphethe ngokukhala kodwa kwakho kuphethe kumele kube ngcono kumele uphethe ngento eright elungile uNkulunkulu akazokwenzela yona bambelele kwamanje engakalungi qhubeka uthandaze qhubeka uhlale enkosini ube nokukholwa ukuthi nesakhe isiphetho siyakuba ngcono ngiyazi uqale emjondolo kodwa ngeke kuphelele lapho ngiyazi uqale kanzima uhlala kanzima udonsa kanzima kodwa esakhe isiphetho siyakuba ngcono kunesiqalo sakho bonke kade bekubukela phansi nabakade bekuthatha kancane bayomangala sebebona isiphetho sakho ngoba esakhe isiphetho kufanele ukuthi sibe ngcono kunesiqalo sakho ngiya understand kwamanje kunzima okwamanje usakhala ingoba akakabi isiphetho sakho ngoba esakhe isiphetho sinjalo esakhe isiphetho sihle esakhe isiphetho singcono kunoqala kwakho uNkulunkulu wasibusisa isiphetho sika Jobe kunoqala kwakhe baningi abaqala kanzima kodwa baphethe kanzima baningi abaqala ngenyembezi kodwa bephethe ngokuhleka uHana waqala ngenyembezi kodwa akaphethanga ngenyembezi baningi abaqala ngokukhala kodwa baphethe ngokukhala lelakho nesakhe isiphetho siyakuba ngcono kunesiqalo sakho. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Sound Vuma 103. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.